Ngama weekend ubhizi nabangani bakhe. Esami isikhathi kanti ngisola nini mina njengamuntu nami ngumuntu phela. Manje pho yini ngakazulu. Abona umuntu engimqashile yonke obona izokusebenza izokusiza le. Angana ukho emini. Kumele ngijabulise-ke ukuthi uyafika-ke wena-ke useyalala ubheke edombweni mina sengi-right. Noma uyaqaphela nje kwenziwa angisakubuzi Sisi ucabanga ukuthi kwenzakalani enhlizweni yakhe njengamanje ukulimala konke uthini ngakho uzokuthemba kanjani futhi ungithemba hayi kukuyena-ke kuno adult world Lo muntu wakhonta ngeke ngimthemba umthemba kanjani angizamthembi why bongathenga ama-toys sisi wami ujabulise bowabi nawo le phongolo la into engizoyikhuluma ithoyisi ngifuna inyama mina ufuna inyama flesh blood inyama enyameni Nginibingelela nanke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami kubelami uStufuza Dlanga Mandla Zulu. So-ke namhlanje sivakashelwe ubhuti nakanjani khona lento engamchazi muva nje kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe esizoyithola kungesikhathi esingakanani. Asike sizwe singabe usiphathele ini soba kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo buya kuphi ukuhlala? Isibongo Ngcobo. Ngcongo. Ngcobo. Yebo. Kukuphi ekhaya? Ekhaya kuseXolo. Oh, okay. So ngicela ungixoxeleke nge-relationship yakho. Iqale nini? Iqale kuphi? Beniphathene kanjani futhi sindaqala? Uze nayo uzofinyelela kuvuthondaba la usola khona noma la ubambe khona noma la uzwe khona ukuthi khona into entsha engasahambi kahle ayenzayo kwi-relationship yakho umuntu wakho. Umuntu wami aqala ukumthola ngo-2020. Okay. Kwakuyisikhathi se-COVID. Qala ukumthola-ke siphathane naye kahle futhi naye ngiphethe kahle. Kuwumuntu vele naye vele ukumbona. Okay. Ngasekhaya? Ngakamshini naye. Hayi ngakhona ngihlala ngakhona ngokusebenza ematohweni. Okay. Akuloko ngimbona but ngingazi ngimshele. Akuthi 2020 agcine ngimshela lo sisi lo. Ayihambi isikhathi hayi gcina siqomene. Okay. Pushe nakuthema ukuthi 23. Nami ngithi hayi endlini ngifuna ukufaka yini uceiling board. Hayi ceiling board ngithola umuntu owangifakela nami ngimthola ngomunye umuntu futhi. Okay. Ayisihamba isikhathi umuntu angifala uceiling board. Hayi kuye. Hawu unenamba nje lokhu ihlupha nje mhlawumbe usuku silele. Nihlala nonke? Sihlala naye phela ngihlala nawe. Okay. Inamba lo ngihluphe le namba lo ihluphe efonini yakhe. Inamba inkinga manje ibhala uceiling board. Le namba ebhala uceiling board. So mangishika ifoni yakhe into nje ngathola ukuthi le namba mhlawumbe ifuna ngo-7 from 4 o'clock ntambama isuke isivaliwe. Ngoba uyataba ngo-4 emsebenzini. Sisasebenza lena lokho nje inamba leni ukuhlupha. Kuye ngicela ngimbuza lo uceiling board ubani uceiling board? Because seve kanjani. Hayi bike lo muntu ekhanda uceiling board la. Ngithi pho inamba ngixhumana kanjani? Thathe inamba kuphela manje lo muntu oyifike nami la mina ngibuza uceiling board. Naye lo muntu okubhlungu umuntu ngini ngibetoho intaba mhlawumbe sakhona. Ngithena ngicela sihlale naye siphuze naye futhi. Umfice endlini? Ngicela endlini phela njengomuntu usongifala uceiling board akaqedi yabo mhlawumbe sengishayisile etohweni. Okay. Sihlale siyiphuzele njengomuntu hayi waphela umsebenzi wami kanti usebona amaqanda la ekhaya. Hambe kanjalo kwaye nami ngithi mina le namba siyifonele ngcono ukuze ukwazi ukuthi umuntu mase shekhe nami na WhatsApp ngithola ukuthi ayilo umuntu ade ngiqashile into engifala uceiling board. Lo kwangiphatha kabuhlungu kakhulu. Le ngambaba khona ukuthi asho lo muntu lo futhi ngishithela la. Lo ngaba moya mawabuhlungu kakhulu ukuthi umuntu lo umuntu ade ngimqashile usefuna usebona ukuthi. Yena ngathi ukuthi noma egangiswa yini mhlawumbe ngangamenelisi noma mhlambe naye waningeka nama. Bulokhu ubona ema-call log kuphela ubunga-check mhlambe ku-WhatsApp ukuthi ithini conversation phela ngize ngichecka ku-WhatsApp isimo sokuthi ila ngambamba khona ngimchecka ku-WhatsApp ukuthi akuyo umuntu uma ngibona i-profile pic ukuthi akuyo lo muntu kade ngifala uceiling board. Yafaka uceiling board nje shuthi igama asafe ngalo-ke la. Kukhulunywani lapha ku-WhatsApp mhlawumbe ama-message adelithiwe ayihlangani conversation noma ikhona vele into ekhulunywayo uma ngisheka ku-WhatsApp kodwa manje ngathola ukuthi okushuthi nakhona iyakhulunywa bese kudelete. Ayibi khona into ehlala ngizinze nje yabo. Okay. Yakhona bayikhuluma bese bayidelete noma leyo plan engayo nami angazazi. Yeah. Ukaphume mhlawumbe umuntu wakho endlini ungazi ukuthi uyaphi. Futhi mhlawumbe abuye late. Yena ukaphume phela semsukuthi nami nje umuntu nawo phela umthanda nawo umthemba futhi yabo. Wamukela yonke into kodwa mhlawumbe qala isikhathi ngeke kube busuku ngo-11 yabo. Okay.
So if mase kuthiwa sebeze benza zonke izinto ezenziwa abantu abathandanayo, usazomxolela uphinde ubuyisele endlini yakho niphinde nibe right njengasekuqaleni noma uzokhetha umshiya phansi mhlawumbe ahambe nomuntu wakhe lo musha? Ngoba sokanje phela futhi umthemba futhi manje ngathi akusekho kahle kahle. Okay. Kodwa manje kuba ngiyamthanda ngizokwenza njani? Okay. Kona kubili kwahlala kufuneka lonke nje ukuthi ngimshiye phansi namuntu. Kuba nokuthula ukuthi manje isimo sokuthi nami ngiyamthanda. Angani nami ngenze kuphi ngeke kuphi. Kodwa nafuneka ngenze ukuthi kwabo kodwa. Uke wavela ekhaya lakhe? Bengakaveli kusawa umuntu nje ukuthi ngisazohamba isikhathi ngimfela. Okay. Uthe abantwana basebekhona noma cha? Abantwana besingakabathuli. Okay. Ithi ngikhulumisane nabo boba-2 uqala and mina sengiyokulanda ekugcineni bese ngiqedile ukukhulumisana nabo. Khulumisana nobani ke? Nabo boba-2 bakhona. Oh. Boba-2. So mina ngizokulanda bese ngiqedile ukukhuluma nabo. Hayi ngiyezwa kahle. Okay. Ngiyacela usondezele baba. Siyaphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Light TV uhlelo esibizwa ngokuthi uhlelo luyithandana. So sihleleke naye couple yethu, ngiyathemba ukuthi mesilokho sikhulumisana sizozwa okuningi ngabo esingakwazi sike sithule nje size ukuthi ngabe basiphathele ini. Sanibona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uqala ngawe dadewethu, uma bani suka kuphi? Igama lami nguHappiness uMampele, ngisuka eLamontville ngokuhlala. Okay. Buti uba igama nesibongo? Usibusiso Dlepu ndisuka eMelville. Dlepu. Okay. Kuphi emakhaya wakho? Eastern Cape. Oh, all right. So ngicela ukwazi-ke nge-relationship yenu la iqale khona, nihlanganele kuphi, bekwenze njani, bekuyinini and beniphathene kanjani? Uqala ukubonana nosisi lo ndambona eThekwini ngibuye emsebenzini. Okay. Ndamthanda usisi lona. Ndathatha inamba yakhe. Sa WhatsApp naso siba-2. Okay. Saqomana kwendlela. Oh, okay. So the time kade nihlangana usisi wathi kuwena unomuntu noma cha? Ya, zangathi unomuntu. Azangasho. Sisi wami, the time kade nihlangana ubhuti wathi kuwena unomuntu wakhe noma cha? Cha, wathi akanamuntu. Wathi akanamuntu. Yes. Okay. So indlela enahlangana ngayo qinisile mayithi nahlangana eThekwini? Ya, sahlangana eThekwini ngangikwenza i-shopping, ngabona uguy sakhuluma. Okay. Ukuphathe kanjani? Niphathene kanjani? Awungiphathe kahle yena because uyanginikeza nje sonke isikhathi Okay. ngisidingayo. If niyavakashelana uba lovakashela umunye? Imini isikhathi esiningi ngivakashela yena. Akaze azayi la uhlala khona? Uyaya ngokomsebenzi because kuhambe kwathola ukuthi khona into engidinga ukuyenzela endlini, Okay. waza ke ngokomsebenzi. Endlini yakho? Yes. Oh, okay. Benzani? Ukufaka uceiling. Uceiling board. Yes, ceiling. Okay. Oh, nina nahlangana before ezosebenza endlini yakho? Yes. Hayi businahlangana endlini yakho. No. Okay. So endlini yakho konje uthe uhlala nobani? Endlini ngihlalela ngingedwa. Uhlala wedwa? Okay, awunabo abantwana? No. Oh, and bengakaqondana ukuthi nibe nabantwana nina nobabili? Ayi, asikayicabange into abangani. Oh, okay. So mhlambe kusukela manje ke leminyaka no5 nizibona nikephi uthandweni lenu? Ngoba uthando lwethu avelwe isimanga. Ndiyamangalisa nje. Sizibona semshadweni nje. Okay. Maphuphethu nje semshadweni, ningane zethu, sakhumuzi wethu, sibe right nje sobabili. Oh, okay. Mhlambe bhuti wami mawufika nje endlini yakhe uzomsiza nge-ceiling. Uthe wenza yona, right? Yeah, nizawusiza. Yes, mhlambe mawuzomsiza bewukunothise inje endlini yakhe mhlambe njengoba ehlala yedwa nje. Awukazi ubone lutho endlini mhlambe mivakashelwe mhlambe inganza kubo noma ini. Hayi, bengazi ngibone lutho nje. Beko right. Okay. Ukhona umuntu asedize naye kakhulu omaziyo? Yeah, khona. Ubani? Ngomkhaya wamase ka. Mkhaya? Umngani noma Ngumngani nje. umngani wakhe? Yeah. Okay. Okay, ngiyakuzwa. Siswami uthe awuthandana nomuntu omunye, uthandana nobhuti kuphela, right? Hayi, sithando sami lesi. Okay, nawe bhuti awuthandana namuntu. Hayi, cha. Okay, ngibonga kakhulu ukuthembana kwenu and ngiyabona ukuthi nizoya kude ne-relationship yenu because akekho ojulele omunye and nihlale kanjalo ningashintshi.
So nginiphathele ke surprise yenu. Engicelayo nje ukuthi nisukumeni nibheke ngala. Ngizocela mina futhi ukuthi nibuye nizohlala phansi uma sengiyilandile. Ngizoyilanda kungesikhathi singanani. So ngiyacela ukuthi niphakame. Ngiyacela ukuthi nibisondezele surprise. Yo. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Xa usondezele surprise yethu ube ngala. Xa nijikeni nihlale ehlalweni. Ubhuti wami ngicela ahlale ngale. Yes, usisi abuyeze ngala. Yeah. Hayi bo nihlangane kanjani? Nihlangane kanjani la? Nihlangane kanjani lana? Ngiyabunhlangane kanjani? Manje ufuna Nihlangane kanjani? Ufuna lana. Nihlangane kanjani? So mina surprise ongilethele yona le? Yes, yona le. Wendo. Wendo. Kanjani? Ngiyacela sikhulumisane kahle. Nihlangane kanjani la? Ngicela ukuchaza bana, ngicela ukuchaza. Uchazani? Ngicela ukuchaza. Hayi into ozoyichaza la. Hayi into ozoyichaza la. Siyangicela ukuchaza. Usungibama ngeke. Uchaza. Kanti kwenzakalani la? Yona surprise le? Yes, yona. Kanti kwenzakalani? Ubhuti ubhalile kuhlelo elithi umfuna nomuntu wami. Wachaza ukuthi umuntu wakho nihlala nonke endlini. Kahle kahle sithethiwe yi-trap nje yonke le. Uzongilalela ngichaza? Oh God. Okay, ngicela ungichazele wena ke bhuti. Mhlawumbe uzokuzwa. Oh God. Hayi into engizoyichaza la. Hayi into engizoyichaza la. Ngichazile. Kanti ubani sisi uyini nawe ubhuti lo? Nazana kanjani kanti? Umuntu wami. Umuntu wakho? Washo ukuthi uthana nobhuti kuphela. Kaqamba amanga. Wena yona ndaqashele yona le oyenzani? Yendo, yona ndaqashele yona leyo oyenzani? Yini ndaqashele yona? Yini ngifalisa ibhodo uzothatha umpazi wami. Bengizokwenza njani? Angaluhlezi wena ubhizi nomsebenzi wakho. Bekwenza njani? Awungijabulisi. Awunaso isikhathi sami mina. Bengizokwenza njani ke mina? Anizozama into yokudla endlini ngizodla bani mama ngingafuni ukusebenza. Manje abona umuntu enginqashile. Umsebenzi, yona into ibalekile kwena umsebenzi. Uyangijabulisa ke. Okudlula mina. Yeah, udlula wena. Manje imisele nganini wabeleke. Veluleni phela. Sizimisela ngalotho. Wathula ndoda. Ha? Sizimisela ngalotho. Kwenziwe njani into oba kunye? Angane wena umuntu wami. Yena bengijabulisa. Awusho mina ngumuntu nje. Ngiyasho nje ukuthi wena umuntu wami yena ebengijabulisa. So manje ukhetha kabantu wami naye. Obvious ngikhetha wena. Kanjani ngakujabulisa? Nokwazi ukunqoma ngikhona unqoma kanjani? Bozokwazi ukwenza. Wena ndoda nje awuphendule ngokwakho. Uqashile wena wenza okwakho into engalenziwa nje. Wena mathiwa wena nemini ungenza njani? Unyathelweni zami. Ngifike kwakho ngiqashile bese ufika uthatha umuntu wami. Nalafu wena shayela mina. Ushela kanjani umuntu ubona ngihlala naye? Uyinto obulawa nje kwakho. Ungekho phela wena. Ungekho. Ngangekho. Okusho ukuthi Ngiyambheka mntana. ngithanda kanjani umuntu womuntu? Imali ngicela ukwazi khona la ngiduke khona. Ngithe ngikhuluma nabo bekade ungafiki. Bathe bahlangana eThekwini. Uqamba nje uzokwenza umsebenzi endlini yenu. Ingoba basebehlangeleni lekudala. So wamthola shuthi umuntu ofuna ukulungisela isilinge emzini wakho. Wamcela kusisi. Yena wathatha umuntu wakhe. Futhi kwaqondana umuntu nami ngithole kumzali. Oh, okay. Oh, okay. Kanti asemusho ukuthi bahlangana nathi mase beqala isitori sabo. Oh. Lo wangiphatha kabuhlungu kakhulu. Isikhathi Nalo muntu lo bengeke ngibuye into ngamahlamba intamama seshaya ihlana shishana nomubhiya noma umbili noma umthathu. Manje ngibuye sakhona engashayisa. Ube nje umuntu isikhathi amfondise esiningi kanti lo muntu lo uphinde uyakha. Umsebenzi wakhe. Ubhizi nomsebenzi. So nami bengidinga umuntu ke mina ukuthi angijabulise. Ngajabulela nomuntu ke mina. Manje ungasho ngani? Yini ungamyenza ukuthi ungamtshela umuntu ukuthi akakho isikhathi phela naye.
ubhizi nomsebenzi wakhe yona into ebalulekileyo kuyena umsebenzi. Kodwa ukwazi wakusho lokho ngeke. Benganga emsebenzini uphuma out nabangani bakhe. Mina nje ngiyinto yokugcina nje. Kodwa ukwazi wakusho lokho ngeke. Kumele ngithini wena indoda mos la endlini. Kumele ngenze njani mina? Ubona ukuthi ngithi nobabili nje. Iyafana nje. Wena usobona ukuthi akuhambi kahle la. Awusaboni nje ukuthi akusahambi kahle. Wena awuboni yini njengendoda ukuthi akusahambi kahle? Usho nje isikhathi sonke Wena right nje. Uya emsebenzini nje wena uyalala ubheka le. Sho isikhathi ngibukisa iphukuphuku. Angishongo ukuthi uyisiphukuphuku. Ukuthatha kona phela. Kodwa nawe kumele ubone njengendoda ukuthi akusahambi kahle la endlini. Manje yabona ngoba nomuntu engimnqashile. Uyena ongijabulisayo. Ithoyisi lami leli ngijabulisela ngalo nje mina mongekho. Nawe uthulele kwenza kangalo ukuthi uthulele. Ulento owenza oyenzelana. Uzwile ukuthi ubizwa ngethoyizi? Ya. Uzizwa kanjani le nto? Uzoqhubeka uthanda naye? Akulo nto izigebengu, nto zenjani esebenza. Kungesikhathi singakanani? Ngiyamthanda. Uyamthanda? Too much. Usho phambi kwami futhi lonto leyo. Wena uyamthanda nawe? Ngeke ngiphendule ke leyo nto mina. Yebo uyiphendule. Uzoyekelana. Uyangazi nje ukuthi ngithanda bani. Ngiyakutshela nje ukuthi umuntu engijabulisa ngaye. So khuluma Ukuthi ukheshile ke na kuma feelings akuyona indaba yami leyo. So ngikhubele nalo nonsense ke mina. Angazi ke kukwena. Njengoba senibanjiwe manje ufuna ukwenza yini? Ithoyizi lakho leli uyaqhubeka nalo. Malithathana ukuthi sijabulisane singajabulisana. Kuzoba kulona. Yes. Phambi usho kanjani phambi komuntu wakho? Into yosifuthi ngakho. Into yosifuthi yona angiyeke le. Uyeke ini? Uyeke mina? Aha ungeke uyenzeke le. Kuyongisiza le lo. Usiza ngani? Hayi, ngeke uyenzeke le. Ngicela uyihambele ngiyimele. Indaba ukuthi ngiyayenza lana. Sengihlela iminyaka mingaka naye usezongilaxaza manje. Okusho ukuthi ngikubekezelele. Uwe nje. Angikulahlanga, ngizame into yokuthi ngijabulisa, ukuthi ngikulahlila, ngikulahlanga but angangigcinile ukhona la exa kwami. Ngezifo ke. Ngazizamela something hayi sa protector kholeka. Ngayizamela. Njalo. Yes, ngenza sure ukuthi ngiyayifaka protection. Ngeze nje ngimesulele ngezifo. Bengifuna nje into ukuthi nami ngijabulise. Okay, if yena wenza ngalendlela wena wenze ngayo, angisho uzomshiya. Bengizoma understand ukuthi mina ngimenelisi phela. Mangingamenelisi nginaso isikhathi sakhe, bengizo understand. Naye kumele understand eke. Kuba nethoyizi lakho mina ungike phansi. Ngiyeke phansi ngiqhubhe ngithela, hayi ayenzeki ke leyo. Wena mina apha as indoda, wenza sure ukuthi uzokunikeza isikhathi, uzongenelisa ngawo konke engikufunayo. Leyo woneliseka mhlambe osho mhlambe ubhuda understand. Isikhathi sami akanaso, uhleze busy lo muntu nomsebenzi wakhe. Akanaso isikhathi sami. Into engifuna mina isikhathi sami, ngama weekend sikhipha so2, hayi ukuthi uhleze ubuka ibhola, unabangani bayaphuza ngalana. Mina uthini ngami? Phakathi nensuku busy ngumsebenzi, ubuye ekhathele, uyalala ubhekisa le, ubheka edongweni. Ngama weekend ubusy nabangani bakhe. Esami isikhathi kanti ngisithola nini mina? Njengamuntu nami ngumuntu phela. Manje pho yini ungakazulu? Abona umuntu engimqashile yonke obona izokusebenza izokusiza le. Angana ukho mina. Kumele ngijabulise ke uthi uyafika ke wena ke useyalala ubheke edongweni mina sengiright. Ndingabisa noma uyaqaphela nje kwenza angisakubuza ukuthi ucabanga ukuthi kwenzakalani enhlizweni yakhe njengamanje ukulimala konke uthini ngakho. Uzokuthemba kanjani futhi? Ungithemba. Hayi kukuyena ke. Kuno adult world abangangozi. Nomuntu wakhonda la ngimthemba. Why ngimthemba nakumthemba, ngimthemba kanjani? Angisamthembi. Why bongathenga amathoyizi sisiwami ujabulise wena? Wabi nawo le bhongolo la ukuthi ngizoyikhuluma. Ithoyisi ngifuna inyama mina. Hayibo. Ufuna inyama? Flesh blood, nyama enyameni. Okay, uyabona kodwa ukuthi inhliziyo yabhuti iphukile. Hayi, yosiphuka emntaka ma, mayiphuka. Kodwa naye makabe indoda. Anginelisi. Nami phela nami nginenhliziyo yangani ngiyacabanga ukuthi kunoba khona la asizakala khona. Nami ngiyacabanga ngiwumuntu ukuthi hayibo le ndoda yenza kanje kumina kusho ukuthi khona la isizakala khona phela. Yabo, nami ziningi into engiyicinga le enhlizweni yami ukuthi njengoba efika egeza nje adle alala bhekise le dongweni kusho ukuthi ukhona la athola khona. Yingakho nami ke nda decide ukuthi angiyitholele umuntu nami engizothi ukuyijabulisa ngaye. Manje usho lokho phambi kwami ngibhekile. Ngizothini ngitshela iqiniso yes iqiniso le baba kodwa egcineni mina ngikutshele
ukuthi ngimthole because wena awunaso isikhathi sami. Pho wena azokutshela. Ngiyakutshela nje ukuthi Uzwami lo. baba ngicela sizikhiphe, hayi ngihamba namajita. Uyadlala icase, le case yakho idliwa njalo njengawe. Ufuna ukuthi kwenzekeni ngempela? Into enje yenziwa njani? Mina ngifuna ukuzwa ngawe. Ufuna ukuthi kwenzekeni? Uselikhuluma iqiniso, uyachaza ukuthi yini ebenza ukuthi athole omunye umuntu ngoba nakho wena bungamnaki. Mina vele kwasokunjani. Uzokwenzala Kwasokunjani into esizoyikhuluma ngiyaye phansi nje. Qala impilo yami kabusha nami. Hawu hayi ke, ayiyenzeki leyo nto. Uyeke mina. Uzongiveza. Sengichizile kangaka nawe, ngakubekezelela, sahlala so2, ngikubekezela ulokho uyena. Umuntu engiqashile nje, mami nafuna ngenze njani? Even ekamereni nje uyazazi ukuthi uyiqhude kanjani kodwa ngikubekezelele mina ngikaze ngihambe. Wayizwa ngomela Hayibo. Naku bo. Ngamela ngiyo into ongayimela ke le. Usunamandla abanamandla, kumele buwasebenzisa lapha ekamereni masibhizi so2. Ngicela ukuhamba. Mawusa nje ukusebenzisa lamandla la, wasebenzisa ekamereni hayi la. Kulungile ngaso kunje ngiyangilethela. Ave ngijabulisa ngicela usiya. Ngoba ngilethela ngizorezana ngokushiya phansi ngitshela ukuthi into yami. Ushiya mina. Ifelile. Ngeke uyenzeke leyo bhuti. Usho kanjani ngoba awuyindawo. Hayi ngisho ngithe isinqumo. Awuyindawo. Ngithi wangila nje ndathe isinqumo ukuthi qomile bhuti. Okay. Hayi awuyindawo. Angiboni ukuthi idinga omunye umuntu la kune. Shiya kwandawo ukuhlala ke nje futhi. Uhlula ukuthi wala ngifaka uceiling board kwalo. Uhlula ukuthi silungisa inkinga yethu. Hayi uzoyilungisa la lungizwana. Akho nje izolungiswa. Nazi umuntu wami. Sengikubekezelele kangaka. Kwalo muzi ngikupha wona. Uyangipha wena uyaphi? Ngizobona ngiyaphi. Awuyindawo ke. Lo lemnyango nje ngiyepha. Sihlala phansi siyayilungisa le Nto ndawo. ngisiza ngani? Uhlala nomuntu ongidwela ongisiza. Nangethi ucela ukuthi niyilungiseni. Ndiyacela nje ukuthi asilungise indaba yethu ngizomyeka kusiya. Nangona nje kodwa ndizomyeka nje phambi. Yini yonke lento leyo. Ndizomyeka ngiyaxolisa. Ngizomyeka ke, ngiyamyeka. It seems like uyathanda ukubona usiya ephatheka kabuhlungu. Ukuthi ngazi kuyakujabulisa. kade wengihlukumeza lo. Hayi ungayibali nje indaba yakhe. Okay, mekukuthi kade Kade ehlukumeza ke yindaba uthi namanje usafuna ukulungisa izinto naye ekubeni kade ehlukumeza. Base ubrusha ubhudi la phambi kwakhe. Likhona iside lakhe li-right. Nangona ebheda nje kodwa likhona iside lomuntu eli-right. Ucabanga ukuthi uyaphinda akuthande kanjani? Aphinda akuthembe kanjani uma ukhuluma naye phambi kwethu kanje? Yabanga ngisho anikho bawu2 manje khona nathi la abantu bangaphandle khona nobhudi eceleni. So ucabanga ukuthi uyaphinda akuthande kanjani aphinda akuthembe kanjani ngelinye langa? Ngoba uthi wena awufuni ukuthi akushiye. Ufuna ukuthi nilungiseni izinto but kufanele utheke inhliziyo yakhe mayibe njani makwenzeke ini? Because awumsizi ngalutho ekuthenini akaphole ke at least. Uyamhleka, brush ubhudi phambi kwakhe, umtshela ukuthi uyamthanda phambi kwakhe, kuningi nje. Umtshela ukuthi uyithoyiz lakho, uyayijabulisa ngaye. Indlela okhuluma ngayo naye uyabona understand oyazi indlela le ndoda lengidelela ngayo mina la endlini. Okay, but at least yena wena ukudelele beninoba2 endlini yeni. Thina wena umdelela kukhona nathi la. And le video leyo izobuka abantu ababhayi. Uthini ngesithunzi sakhe phambi kwethu la. Kufanele kwenzekeni? Thina kufanele simbuke njengento engekho. Angithanda indlela omthuthe ngayo. Uyinto ekhona ke ngubani kaze ngambeka isandla kunamadoda abethwayo la eminyango kodwa yabona ukukhuluma ukhipha amagama abuhlungu ikuyikona ukubona ukubeka isandla lokho ungaphezulu kwamandla okudlula uzomthinta physically. Uyamhetha nje emotionally ngendlela engayi-understand. Wena wrong la 2 uyambhampela and kubi. Akumina wrongo. Ubani ojolile kanti? Hayi akumina wrongo. Okay, ubani ojolile ke? Ukuthi ngijolile ngiyayijabulisa ngirongo. Okay, right lokho uyakuncoma ne? Hayi ngikho wrongo mina ngokuyijabulisa. Alright. Ungenaso isikhathi sami. Kodwa wami ngizamile. Uyangijabulisa wena? Ngicela ukwazi esayidini lakho wena ukuthi kodwa kayindawo. Ngishiya phansi. Ushiyaba. Ha uyindawo. Nanje ngufakazi bami. Hayi uyindawo. Ngiyayesha le nqola angikwazi ukuyimela. Ngoba sengize ngayibona siza Ngephutha lodwa nisazoya endlini nobabili kusafanele nikhulumisane. So ngiyacela ucabangisise kahle ukuthi udinga ini kusuka manje ngaphambili. Ngokuchitha nje nomuntu oyedwa kusungaze ungilahla. Mhlawumbe ndakayiqala mhlawumbe into yenza ngizokwazi kanjani. Ngiyawusatheka ngizokwenza. Okay ngiyakuzwa. Noma uyedwa ngempela noma abaningi mhlawumbe akaqali futhi. Kungangaphi into uxolela uchitha? Kungangaphi? Kubephi nalungu. Kungangaphi into uxolela uchitha? Kungangaphi? Usuhlula kungixolela kayi1. Indoda musu uyakwazi nalo. Indoda enzani? Indoda.
Oh wena une-right yokuhamba Abakutshelanga ke ungena indoda, uyifake indoda. uyikhiphe Abakutshelanga mna lokho, andinalo indoda, ilungelo indoda. lokuthi ngiyijabulise. Abakutshena indoda. Indoda hayibo wena une-right yokuhamba ungena kuyo yonke le migodi evulekile uyafaka wena. So mna-ke uma ngiyijabulisa nje one empilweni yami 1 senginephutha. Izothi uyajabulisa bese uyangibamba nto. Awukwazi ngisho ukungixolela-ke kayi-1 ke ngiyaxolisa-ke ngeke ngiphinde. Ngeke ngibona. Qhubeka nawo sile mbuto wasifundile. Wenza sure ukuthi ayibhalwa njalo uyajabulisa-ke nawe. Anayibhalwa njalo nami qhubeka nawo sile mbuto nami. Mhlawumbe unomuntu Wasile wakhe mbuto. naye. Wenduni. Iyakudedelana umuntu wami qhubekani mina sengi-out. Mhlawumbe unomuntu Uyamupha wakhe. yena? Ngimupha yena. Ngibe happy nje ngiqhubeke nje ngikhohlwe nje. Ayingiphakamise. Siyaxolisa sithando sami. Okay. Siswami ngicela uthatha umuntu wakho uphume naye. Baby. Like really? Ngicela uthatha umuntu wakho uphume uhambe naye. Mbuto wakho. No, baby. Qhubeka naye. Baby, ngiyacela. Ngicela ngisakhona. sikhulume lento. Ngiyacela. Ngicela uthatha umuntu wakho uhambe naye. Angisakhona. Hayi angisamfuna lowo muntu mina. Awusamfuni? Hayi Uphuma wedwa? angisamfuna. Okay, but ngicela ungiphi i-mic. Umlandele. Angiqale akabantu kalo muntu lokuqala. Bafo, ngicabanga ngani lesi simo? Ufuna ukuthi kwenzekeni ithinto yakho? Yesisi ngiyayeka nje. Awunongizela ngizizela lokuyeka. Kodwa why bungamuphi isikhathi? Sami. Ukuqinisile ngempela uma usibuka mnezi isikhathi sakhe noma udlala ngathi? Yini aza ngasho ukudlala ngani kulobe angazi asho phela isikhathi ngimnikeza. Ufuna asho phethe isikhathi angisitholiseni ndlela. Kodwa wena ubuhlezi bedlala bekunematch thizeni buhambe uyibuke nabangani bakho. Cha phela ngami ngoba uyibhola njengomuntu nami usoyikhala ngizokuvula emsebenzini. Uyibukela ibhola njengomuntu. Okay. Ngizokwenza yani. Ama-weekend uspenda emajideni. Yeah, nakamnesa lesikhathi phela manje kungumehluko phela umuntu mase afika umuntu uyinkinga. Umuntu wayezinto abese afuna ukuyijwayela njalo yabo. Hawu wamjwayezelana ungeke uzokwazi uyimela sonke isikhathi. Sho phela ngisanamanje isikhathi lezo phela. Mhlawumbe usebambe lokho ukuthi ungangenza ukuthi lokuthi angisakwenzi. Ngenza mhlawumbe usebambe lokho wena angisamnaka. Mina ngathi ngiyamnaka mina ngathi kanjalo. Lokusho nje uyakusho kodwa ke. So uthe uyaphuma userious ngokuthi uyaphuma kwi-relationship? Yashiya phansi nje. Okay. But ngiyacela next time uma ungena kwi-relationship entsha umuntu ungamjwayezi into ongeke ozobona kahle ukuthi ngeke uzokwazi ukuyenza isikhathi sonke ekubeni wena umjwayezile yona. Kuyenza ukuthi phela sizosana. Unikeze isikhathi sakhe. Kuyenza ukuthi mhlawumbe usana amandla isikhathi leso abona ubona ukuthi le uzoyimanage. Kuhamba isikhathi mhlawumbe ubona hayi. Yabo sometimes akusuke kungekho ngemali. Kusuke kunokuthi nanoma kuthiwa sinophuthu lodwa kodwa asiludle soba u2 sindawonye. Sibe sixoxa ngokuthi sizoyenza kanjani imali yokuthenga iqanda, isinkwa nejuice. Kodwa nakhona akazi lale Not ukuthi uhambe emajideni. nakhona kodwa akazi lale ngathi lento yenza ukungidelela nje. Nase ngisho kumuntu ozolandela njengoba ukuthi uyashiya phansi kulungile but umnikeze nesikhathi sakhe akunqatshiwe ukuthi uye emajideni hambe emajideni but naye ubuye umnesikhathi sakhe. Ozolandela ngithi usho njalo. Anisho ukuthi uyamshiya lo. Ngiyashiya njalo ngithi sengimshiyile lana ukuthi ngizoma. Shiye phansi. No kulungile but ke I hope uzoba right enhlizweni ngiyazi ukuthi uphoxekile kakhulu indlela bekhuluma ngayo. Phambi kwakho ubhekile. Yes. Ubuka. Unxese kakhulu ngiyazi mhlambe ngenze ukuthi ubeqeda amahloni ukuthi usebanjiwe noma kwenzani noma ukuhlaza nje sidalwa angimazi bengiqala nokumbona today but ngiyabonga kakhulu ukuthi uzile and ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngemva isikhathi uzophola enhlizweni because iqiniso usutholile. Yeah ngoba nami manje ngizelabe ngifuna ukuzopholisa umoya wami inhliziyo yami ukuthi ngizogonyuluka ngiconfess phambi kwabantu ukuthi no more. Kulungile ngiyabonga. Muka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani. Iqiniso egcina livelile obala ukuthi kwenzakalani la and indlela usisakhuluma ngayo ebhekise kumuntu wakhe kungithintile kakhulu kubhlungu indlela abephefumula ngayo ebonisa nje ukuthi ngazuthi uyidot olwandle ngazuthi uyiqonsi elwandle akayena umuntu onaye ufana ngabajabule njengezinye ingane uchazile kwathi naye kade embambe echitha but besingekho isizathu sokuthi angaze akhulume kanje phambi kwethu sisonke la ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe like share ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.